Simayani, ngikhumbule ekhaya ndoda, eLesotho. Hhayi, South Africa. Kwatonya ndoda. Ungatonya nawe. Manje ungithukelana nawe ukhumbule ekhakeni nguthuka inhlamba. Awu, uyangithukelani manje ngoba mina ngikhanda ukuthi kuyabanza ndoda. NgeSotho kwatonya. Manje kukunyana kubanza kuhlakana kanjani? Kumbe kubanza etoilet leMasotho? Anditekile bo. Nguvishile vele. Aliva vele bo. Wena Sotho usilalela ngesishangane. Wabheta ndoda. Ngoba indaba ngathi ufake 100 rand lapha ndoda. Ungafaki imali lapho ungakafoneli Chief Ngwana ndoda. Hayi, ngihlala ngegama likaJesu mina ndoda. Angithi angibona ngifake nejoyini. Ngihlala ngegama likaJesu. Ngoba niyakukhuza. Fonela Chief Ngwana akunike imuthi yamalakhi pocket ndoda yokubheta. Khuleka. Ngiholile 370 ndoda. Ngiphetha kuphela. Ndoda, nakuyekela. Ayekela vele. Ngegama likaJesu. Fire! You moved it down. Ay, man, Dokterina uvo bako, bawlali. Usagan, man, you were time. Ay, apito mo na. Bako, dala futhi dot. Maybe le mo pilot manje ve jahil. Abo, ishatas card. Nyali zo ba card. Fuck. Wafaki 100 daga tota. Faka thuna card. Nyalo sele ne 270. Ufonele Chief Ngwana, solo nakhe. Ungagebuku lungana muthi emalakhi pocket. Ay, ngeke mina ndoda. Ngani ngemuthi mina. Ungena keke fu. Da. Ngayihlulo. Ngilo Jesu. Kulungule ide. Abraham lekapit. Layo ka makubo. Kezwati dota. Kezwati. Mano. Makubo kezwati kibu mo dota kezwati mo. Kezwati man. Bawlali. Mo dawo. Dokterina uvo bako. Ngizwa nguwe ubikhuluma silungu ngesishangane kezwati manje. Wanja. Wanja wasukele nguthe ngathi keep mo wafuna keep mo. Teacher upilot na. Yimi no me ayikadliwa ngemi idliwe driver le. Wena uphithkezwati basikesha. Akula wataya ngikuthe ngathi fanele Chief Ngwana futhi akunike imoto. Ngabe wenile moto la. Mina man beta ngidlala emadayisi kumbe ngidlala emthayini. Adliwa mina uyamhlala mina kuphela wena hapa. Ufunela driver ke mfuni. Manje mbeshelo. Fonela eMaria phela. Noma iJudas Iscariot ubute ukuthi ifikile idriver. Akuthi udlala ngegama kaJesu. Nguwe la ishangane ihamba. Ucanga ngicela kanjani? Uyemoya umubi unebhati. Wadanya ukukhathela mo. Ngekhambi kanwa. Ngicela sifunele Chief Ngwana. Wena Chief Ngwana itshobuye ngimanye yami. Awuva ngithi awulaleli mathi. Nibize ngechakani kokugcina lokukhathela mina Msotho. Nawo lapha ekhaya uma kuthi uyagembula ke udlala iBetway, udlala amakhadi, udlala amadayisi, udlala muchayino, noma ngabe ufuna umsebenzi, noma ngabe umuntu amathenda usawatholi, noma ngabe umuntu onamabhizinisi akunama customer. Thola iLucky Pocket ikhombo lapha ku Chief Ngwana, Chief Glamour. Isiza ngane ke, isiza ke ukuvula inhlanhla evalekile. Isiza ke uma kuthi uyagembula, noma ngabe ugembula kuphi, iyavula. Uma kuthi awuthola umsebenzi, uthatha nayi ikhombo nayi. Ngembuka ukuba uyofuna umsebenzi uzothola umsebenzi. Uma ukuthi ubomuntu onemathenda avalekile akasavuleki, thola nayi ikhombo iLucky Pocket. Uma ibhizinisi yakho ingana abantu, thola nayi ikhombo iLucky Pocket. Le khombo isebenza kakhulu inamandla, kanti futhi ungayihlanganisa nemgaxo wemali nayi iphondo abayigaxela entanyeni la. Ilapho isebenza khona, iba namandla amaningi. Jayela ke Chief Ngwane kunayi nombolo. Uyatholakala futhi Chief Ngwane kuto tonke tinkundla zokuxhumana. Lapha ku Facebook ke na ku TikTok searcha lapha uthi Chief Ngwana weGlamour uzomthola. Uthole nayi ikhombo ke iLucky Pocket usizakale. Chief Ngwana udeliver yonke indawo eSouth Africa, waKorea. Thola ikhombo iLucky Pocket. Ugembule uwine wazima.